Isipoko sendiya khehla angifuni ukuthi induku e-right. Kodwa i-right ngoba manje iyakwazi ukunqamulela indlela ikubhekise empumelelweni. Iyakwazi ukukuthatha from zero to hero baba. Abantu abaningi seyibafukulile khehla bebekade sebelahla ithemba. Akuyona induku engathi mina khehla ngiyayipromotha kodwa ngokumsebenzi wayo emihle. Yes. Kungisibindi khehla usondele kimbone ukuthi ngeke uphumelele yini. Ngoba abantu abaningi sebaphumelele ngenduku. Mangikhuluma ngesipoko sendiya khehla ngikhuluma ngenduku egaywe ngezindlela ezahlukahlukene ngoba kukhona sirentisayo kukhona futhi abasithathayo abantu sibengesabo. Siphendule kahle kakhulu baba. Ukubuza ibuphi ubungozi nawe ngiyafika mina ngithi mkhulu ukati elimnyama ngizocela baba unginike induku yesipoko sendiya. Ikuphi okuhle ngokuthi ngibe nalo nduku, ikuphi futhi okubi? Ngicela ukuba mfishane kulombuzo wakho khehla. Ngihlale ngisho kubo bonke abantu abangifonelayo khehla ukuthi ayikho into ethinta imali engenabo ubungozi. Inyanga eyokunika induku ithi thatha lokhu akunabungozi iyobidlala ngawe. Ayikho khehla into ethinta imali engenabo ubungozi. Kodwa ubungozi bulele kuwe ukuthi wena uyayigcina yini imigomo nemibandela yale nduku esuke sikunike yona. Uma sithi neyenza into kanje kule nduku ukuze uphile la isikhathi eside yenza lokhu nalokhu nalokhu. Uma ungasakulandeli phela lokho buyithathela le nduku kanti ngekwazi ukugcina imigomo yayo. Yila sekuvela khona ubungozi benduku ukuthi kanti ngiphethe into eyingozi. Yingoba uhluleke ukugcina imigomo nemibandela yakhona. Kodwa uma usagcine imigomo nemibandela yakhona ningaphila 100 years. Niphila nesipoko sendiya kungekho inkinga, izingane ziphila kahle wedlule futhi emhlabeni zisala izingane zakho ziphila kahle phezulu kwalomcebo oyishilo wona. Wakhuluma kahle kakhulu mfethu ngoba yonke into esizama uzamela abantwana khehla yonke into esiyenzayo. Yes, uNkulunkulu ukade elimnyama. Nawe mina ngiyafika kuwe ngizoyithatha induku yakho esipoko sendiya. Iyafika kimi yangiphakamise ngenze ngibe umuntu, ngiba right, ngiba rich kahle kahle. Ngabe uma sengithola yonke into engiyifuna baba isengayithatha le nduku ngiyibuyisele kuwe ngithi mkhulu kade mama cha sengayibonga induku yakho baba ingiphakamisile sengi-right manje. Ngabe lokho ngiyakwenza yini? Isikhathi esiningi kwenziwa abantu besifazane lokho khehla. Abantu besifazane bayasaba ukuthatha izinduku ezibucayi nezisindayo bayigcine kube for good. Abantu besilisa kuphela abanesibindi khehla sokuthatha le nduku ibe ngeyabo for good. Kwenzakala ke khehla sine contract esikunika yona ka 6 months esikunika yona kule nduku. Uma uyithethe phela khehla isipoko sendiya khehla usufana nomuntu othwele khehla. Sukuthwele. Kodwa manje inkinga yakhona ijule kakhulu le nduku khehla. Uyangizwa sengizini baba. Uma uyiphethe le nduku uthi